Kudlalwa ngabantu yabo, angazi noma mhlawumbe noma mina yini, kodwa mina ngokubuka kwami ngokweyami opinion yabo, kuthiwa love is not about money. Love is not about money, okay? Kodwa le nto lena iyacindezela manje uma kuthiwa love, noma mhlawumbe love is not about money mayibheka kubantu besifazane, kodwa mayibheka kubantu besilisa uthando lubiza ukuthi ube nemali. Ngoba manje ngizothola intombi manje, yabo uma nginentombi manje, okay, kuze Valentine. Uma kuze Valentine's, lo muntu uzongidinela lo uma ukuthi i-14 February angimthengele even uVaseline, uzongidinela noma mhlawumbe angimthengelanga mhlawumbe ubra, uzongidinela kodwa kuthiwa love is about money. No, it's about money ngoba manje uma kukhona engingakwenzanga, ngakhona umuntu okhalayo futhi aphinde adinwe, yabo, love is about money. Kwesikhathi sibulalela kakhulu into ye-culture, ama-religions, culture njengabantu abamnyama, yabo, mhlawumbe kubelungu kungcono, yabo, le nto le love is about money, iyasho leyo nto. Into eyenzakalayo ama-cultures kuzothiwa umuntu uma ngimthanda ngokweqiniso kuzomele ngenze into ekumele ngizenze ngokwe-culture, ama-religion, kuzomele umuntu ngiyomcela. Angikwazi ukumcela ngey'shumi, kuzomele ngikhiphe imali ukucela mhlawumbe ngokuthatha ukubeke la from 10,000 kuya phezulu. So love is about money. Angazi noma kuthina kuphela nabantu abamnyama, kodwa lo muntu lo kuzomele uyombesa, umembeso is about money, ngeke umbese. Kuzothi uma sekuphele u-10 years nithandana noma 15 years, kuthiwa hawu umkhwenyana akaceli ngisho ukucela ayihlawule nengane, yabo, ingane uma uyihlawula imalini, mhlawumbe singa-estimate la ku-8,000 nakhona kuya phezulu. It's about money. Love is about money. Uma kuthiwa manje kuthiwa siyalobola, yabo, ukulobola sibala ko-80,000 kuya phezulu. So love is about money. Money is about money, yabo. Ngeke ushade kuthiwa uzoshada umshado wesiZulu, ushade umshado omhlophe lo wabelungu, iveyili, umakoti uzogqokani, umkhwenyana uzogqoka. Uma kuthi ngiyogqoka isudi yami ngifuna ukuba muhle ngomshado. So love is about money. Iluke ingidlile nje, love is about money. So mhlawumbe umuntu sengiyamthanda sengiyabona ukuthi okay uthando luyagcumagcuma, okay, sengifuna ukuqhubeka, sengiyothenga iringi, ngifuna ukupropose. Amaringi awu-2,000 kuya phezulu, amaringi lawa angayona i-fake. So love is about money. Angazi noma mina nengiyibona kuzozalwa lo muntu lo, yabo, untombazane uzozalwa, mezalwa i-birthday yakhe, mhlawumbe uqondane ukuthi mhlawumbe ngibroke nami, mhlawumbe anginayo imali yokugibela, yabo, mhlawumbe kube ukuthi ngiyachaza ukuthi hayi ngeke ngikuphostile, adini ukuthi hawu ungangiphosta kuphela kade sathandana, usediniwe. Love is about money. Angisakwazanga manje ukumthengela mhlawumbe i-lip gloss, angisakwazanga mhlawumbe ukumthengelani i-Ruji, yabo.